introduction, I'll try and just get basic dialogue of Fishani. She is such a blessing, Pastor. If the Africans, Uti, Sibusiswega Maganani, and Gagazilut, the Lord has blessed us with this vessel of God. She is a loving person. Amias Danto, God is raising abantu who care about their character. Who care. Abantu mkhona nozwayo. Khona show manje lethi gift yokubeka la character yakhe ngeke ikwazi ukugcina khona. Sandelwa abantu for the longest time who are very gifted. Engathi memphambili athi meqeda umshayi ke 9. Shayi 11, 9. Shayi rifle. Alale phansi. Simshiya shiswelanga. Sithi masibuya simvuse. Vuka begama loJesu. Sithi thatha nathi makhe. Aphinde ahlabele ngashumayela. Athi meqeda sithathe rifle. Siphinde simshiye. Ngoba i-character iyakwazi ukuthi umuntu esekwila ibheda ngoba ikulinda ukuphupha uthi usubheka umhlaba wonke ebese usathana qobe inyoka ikhuphuke. Can I share this for just 1 second? The vision I saw in 2003. Abona ama-levels of 3. Kwi-level yokuqala ngoba abantu about 10, yesibili phela 500, eyesithathu uncountable numbers. Ngathi uma ngiyibona inyoka ikhuphuka yabashiya bakwi-level yokuqala, abashiya bakwi-level yesibili, yafika kulaba abambalwa abaphezulu eshaya isithende soyedwa. Wathi umewa waba no-20 ngezansi, bathi umabewa baba nama-1,000 baba no-1,000 ngezansi. Esethi uMaNcwele uma usathane efuna ukathepha ukulinda uze ufike phezulu, lakhona sekuwama-generations abukela kuwe. Azi ukuthi kumele washaya lesasithende akazi ukuwa yedwa, uzoba nezinye izizukulwane. Khona umzwayo basabani. Ngiyacela nisheshe ningibambe ngoba sengizohlala phansi. Uyingozi ukuvuma ukuphakanyiswa uNkulunkulu kanti awukakasetshenzwa. It's very, very dangerous. Uthi kimi umoya ingcwele njengoba bengisemthandazweni sonke besithandazile ngiyathemba. Uthi umoya ingcwele kimi, you can't birth a revival that hasn't started with you first. Uthi nina nifuna ukuzala imvuselelo kodwa ingakaqali kini. It's exactly one of the things that the Lord said through the prophet. I thought I wouldn't share it because she has spoken so much, but the Lord said it. Usathi ke kimi uMaNcwele, akekho umuntu oyingozi njengomuntu okhulumayo ngomuntu angekho kuye. Usathi there is danger in speaking about uNkulunkulu weZayoni wena ungekho entabeni yaseZayoni. Usathi you have to tell my church manifike eZayoni angiphindi nehle niyahlala. Kuyahlalwa eZayoni. Akhushukwa njalo uma usuthanda wena. Ufika eZayoni, make sure ukuthi inyawo zakho are rooted in Zion. Because ezansi kunomsinga. Kunezinto that have been released to take you astray. Usathi lapha entabeni yaseZayoni kuyahlalwa. Usathi uyakhumbula umuntu wesifazane owayelandela uPawulu. Bayashumayela ubhizi uyaprofetha. Abantu bakaNkulunkulu lapha. Ukhuluma kuyini?
ususukile kwiposition wenza izinto zakho abathi umuntu khanyo bathi abazalwane bakhohlakele basithatha basifaka endaweni eyodwa kanti bazama sithi sonke sikhuluma ngaye esihlale sayona abanye baswile naye kodwa bamazi. This girl kept on talking. You're a man of God. Kuthiwa waqasuka uPaul waphenduka umrebuka wathi umrebuka kanti uyabona unomoya wePython unomoya wePython okusho ukuthi uyakwazi umuntu akuprofetha kanti unomoya wePython inyoka into enjikajikayo makufanele aphuze uthole yaphuza makufanele afebe uyafeba abele indizela kanti basamlapha makufanele ashebe uyasheba yena nje makufanele enze uyenza kodwa uma sekufanele akungeneza yena aphinda mnye athi mina ngabantu bakaNkulunkulu. The girl had the spirit of Python. She was a divinator, but she knew who they were. The Bible doesn't lie when it says niyobabona ngeyithelo ngoba igatsha lithela lokhu okusuka esihlahleni. It matters ukuthi uphumephi. Abanye bethu baphume esihlahleni zobhatata abanye baphume kumvili okuyona wona ngoba sinayikhuluma sonke lento sihlabana sonke kodwa bese siyayibona ithelo ukuthi ayisemvini lona. Sanibona ekhaya Fountain sanibona cela siphuthume khona ngizohlala phambi nami 20 minutes kuphela ukhona abazongifundela ukhona ne cela ngifundele Hebrews chapter 12 sophuthuma yazi because isikhathi siyashaya. Hebrews 12 ingivumele ngimemezele lento ekuthiwa ngizoyimemezela la bese ngiyagodusa ufunda verse 22 ngiyazi it's one of the verses esiwajwayele kakhulu bathi ngivumelele ungafundi ngalendlela umuntu angafuna ngayo. Verse number 22. Yes, Papa. Kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo iJerusalema lasezulwini nasezigidigidini zezingelosi. Look, we have already come. Now who's already? Who's already? Nithi amen manuzini. Who's already thandaza. Funa sonke sithi amen kakhulu nithi nje amen. Hallelujah. Amen. We have already come to God in a totally funa sibambelele lamisho ngendlela ekufuna lisho ngayo in a totally different realm. Which means lentaba akuyona intaba nje but it's a realm. A realm is a dimension of a kingdom. Which means intaba yaseziyoni inezakhiwo zakhona. So now when the Bible says ngizokunaba abantu ngizosama ngithi uma lithi lelami version ithi nifike in a realm called Zion. Abese lesunithi entabeni yaseziyoni. Kusho ukuthi indawo lephushuka kuyona bese kufike kuyahlala. It's a dimension that we are not supposed ukuthi sisuswe kuyo. Fanele sifike inyawo zethu bese ziyazinza. Athi uDavid wenza inyawo zami zaba njengeinyawo zenyamazana, like the foot of the deer, and then he placed my foot on higher ground. In the version wasebeka inyawo zami phezu kwentaba. Okusho ukuthi uthi-ke uNkulunkulu, when you come to pray, prayer shouldn't be a part-time thing. It should be a place where you are found. Okay. Abangizwa bangapha ngibheke ngapha. Umthandazo akuyona indawo okufanele uswitch off kuyo. Khona abangizwa ngithi ngizekile. Umthandazo wamfundisa umuntu wala mina prophet ukuthi you should pray 24/7. Okusho ukuthi umthandazo khona lokho ufuneka uzokuzwa ngimemeza. Ngithula bashakatha basala. Uyakwazi ukuhlala emthandazweni uzuphenduka umthandazo wena. Uthi uhamba ku Smith Street
legends and legends and legends and legends of angels. Zikijimela pambili zingi, zihambe phezulu. Zithumashana nemoya, zithukhona zayo. Akahambe yedwa hamba namazulu. We don't belong here. This was like having a second understand. Focus on the animals. Mama left visa. The main daughter will get us on a tour when I'm again. What are we going to do now? I'm going to go to the Kenya. Now I'm going to go to the Rwanda. I'm going to figure out I got 2 and I am 12. And you're 7 to 7 to post our bus. I'm going to figure, send young man. But you are keeping visa. But you are keeping passport. Prophet Kabulubu. But you are keeping passport. I keep what I am. Honey paper and the Fuma. What to money and I keep visa. I beg. But we also go to make us way. Less than 30 days we will. Not here. I say you have a young man. I don't know get my papa take care. That's a life of movie. What you are not about you for us. About the lamp. Satushana Nabani. Simani. Satumas figure. What you are keeping passport. I keep. What you are keeping visa. I keep. What you are not. If we didn't touch your visa. Not here. What you think I want to get it on. Unless you don't get a right to sense. People just get a chair. I'm not digging about to know what's on. No papa is you bought him down about what we pay to those husbands. I'm not near me. What tell them what you're so in this side? What you're so fancy son? What you're so funny someone when the son? I will not stop preaching because I do not belong. I do not belong. I don't belong here. Second king.
number 8. Verse 3. Verse number 3. Kepha ingelosi kaJehova yathi ku-Eliya waseThishibi, suka ukhuphuke ukuhlangabeza izithunywa zenkosi yaseSamariya. Uthi kuzo kuzokuba kungokuba kungekho uNkulunkulu wa-Israyeli ukuba niye nibuze uBhali Zebubi uNkulunkulu wase-Ekroni na. Buka, hlala phansi mntana uzofuna uhleli phansi. Buka kuthanga ithile encane lendlwana. Kunenkinga la. Kunenkinga la. Prophet Mthetho. Elijah akagcinanga ngokulwa no-Ahabi aJezebel kuphela. Kule chapter usebhekene nendodana yakho u-Ahaziya. Ngoba ingozi ende bekhulunywa umprofethi ukuthi nina altar nishiye ingane zenu. Ngoba ama-Muslim ema-altar awayishiya ingane. Kanjalo noJezebel wayethuma i-altar angabashiya abantwana bakhe. Ngibona le nto, ngibona ingane yakhe yathi mithatha ubukhosi yadlula la. Yangafuna ukukhonza uNkulunkulu ka-Israyeli, yaqhubeka noNkulunkulu kamawo wayo. Ngoba kubalulekile ukuthi nibafundise uNkulunkulu benu. Ngoba if ningabafundisi uthi umaqala kimi kunothisha ezikoleni ababajoyinisa kaSathane. Nithi siyothandaza la. Be aware, be intentional mawuthatha ingane zakho uyothandaza. Ungayithathi nje. Ngithathe ngoba nakho uyifundisa izikhali zakho. Bafundisa abantwana bakho udulwa ngaziphi izikhali wena. Ngoba abazalwa zinyanga bafundiswa imithi. Wena bathanda abantwana bakho uma bephupha ebusuku funeka bavusa wena. There is a level where your kids at the age of 10 fanele ukuthi bebona inyoka suku uzwe ngayisebenzisa igama likaJesu. Bathi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. This is a warning from God. Teach your kids your weapons. uJezebel was intentional. Wangadlali. Wathi umfundisi umfana wakho ukhonza uBhali. Wathi ukhonza uBhali, wathi ubekathaka. Yayifunda ekhaya. Ephuka, wathuma abantu bakhe athi ngalomuza kuBhali ukuthi ngizophila yini. Wathi sayobuza wahlangana noBelijah. Wahlangana nendoda ehlala eZayoni. Kathi uNkulunkulu ambuze ukuthi njengoba niyobuza ngo-Israyeli kuBhali ngoba kekhona uNkulunkulu waka-Israyeli na. Angazi ukuthi ngiyibuzele nami. Njengoba niphila lempilo eliphilayo, ningabaza amandla kaNkulunkulu. Ingoba nasi nithusa khona uNkulunkulu ka-Israyeli. Njengoba seninje bazalwane. Njengoba sesingasathandani ngalolu hlobo. Ingoba uNkulunkulu ka-Israyeli akasekho yini. Njengoba sekuseniyenga kunomemezi. Ngiyakhuza ngegama likaJesu. Ngiyakhuza. Ngizokutshela isakhona uNkulunkulu ozothatha umuntu from nothing to something. Angikhathali noma ungathini. God in Israel still exists. Sakhona. Verse 9. Verse number 9. Wayesethuma kuye induna yamashumi ayisihlanu inamashumi ayisihlanu ayo. Lalela, uma sekebuyisa ireport enkosini yadinwa. Yasiyenza lento efundwa umuntu kaNkulunkulu phinde ufunde kakhulu bazo. Verse number 9. Wayesethuma kuye induna yamashumi ayisihlanu inamashumi ayisihlanu ayo. Mfundisi unabisa angigijimela lesihlalo. Gijima sebeyazi bathi umama wesihlalo. Jesus. Yasinkosi ithuma amadoda awu-50. Wawathuma u-Elijah ibhekisele emntanami. Ibheka abantu ngiyabonga sithandazana. Ahlala phansi uNkulunkulu. Bayithuma endodeni ehlala entabeni. Wathuma 50. Wabayika umnalezo wathi hambani nomlanda. Nimlande ngenkani. Qhubeka baba. Yakhuphukela kuye. Lalela, anisenzile kuthiwa yehlanga yakhuphukela kuye. Okusho ukuthi le ndoda ayisentabeni, ufuna niyibambe le nto. uNkulunkulu root our feet in Zion. Senza sibe nezimpande entabeni. Singasuki kuwe, singasuki eZayoni, singasuki kuwe, singasuki. Qhubeka baba, qhubeka. Phela wayehlezi esiqongweni sentaba. Wahlezi kephi
Our source of strength is here. Our source of power is here. Our source of knowledge is here. Our source of wisdom is here. Futa mkoduke. Salala 5 minutes. Yakhuluma kuye yathi we muntu kaNkulunkulu inkosi ishilo ukuthi yehla. Hayi uphinde umuntu kaNkulunkulu. Awusazokukhatha la ungubani. Wena muntu kaNkulunkulu. Yakhuluma kuye yathi we muntu kaNkulunkulu inkosi ishilo ukuthi yehla. Bafika na 50,000. Baphethe message yodwa. Bathi ehla. Ehla. Ngalana ngisho bathi babathe. Bayazi ukuthi uma sentabeni ngeke ubulale. But he's a good husband to this. It matters where your posture is. It matters. It matters what you escape. Usinzeni. Kunendawo bathi mfana noma ngagijima phansi kwenu. As long as you have in the name of Jesus, in the name of Jesus. Such as forget Samuel, prophet. Something that I feel the power of me. What to my God, the back that did it. I should to share. Jesus. Was I fit to share? One, you offend my God. We're going to buy tool when they are God are offended. I have tools to be soprano. Sit down, not our God. Secondly, what I am also saying, who you went to Susan Fuda, Uvas,
Ulandelayo kusigodoke. Verse number 10. Khuluma uhlele entabeni. Ungakhohlwa intaba is our source of power. Source of power. Verse number 10. U-Eliya waphendula wathi endumeni yamashumi ayisihlanu. Ngifuna isho kakhulu lelandelayo. Awumemeza ngephimbo lo. Uma ngingumuntu kaNkulunkulu, mawehle umlilo ezulwini. Uqeda wena namashumi ayisihlanu akho. Akathi uma ibandla likhona. Yabona umuntu osezayoni uba ne-share ye-relationship yakhe noNkulunkulu. Abeseba ne-share. Ingakho phela abadimoni edlala ngaphalohlobo. Ingoba sile nhlobo evela ikhale. Mina bayangihleba bayangirithetha bayangisikela. Mina ngiyayeka inkindiso. Namhlanje ngizohlohla abantu basezayoni. When you know your God. When you know your God. And you are not having a source of power. Abekho umuntu ozobahlisa. Awuyadinwa bonke ebebheka. Yathi my bring and power of God. Namhlanje ngizovusa i-generation. Ethi noma mina. Noma mina. Ayifuna this one. Ayimprofeta okhokhela 5,000. Ukuze kuqashilwane wakho. Namhlanje ngizovusa abantu bazokhipha 10,000. Nakuneza abantu abe-rich la. Abe-rich kangaka wena. Namhlanje ngivusa iy'lwane ezongena zona. Ngena esikhathini somnyaka. Uyalanda iy'ngane zakho. Wena Thami, Asabela, babize namagama. Uthi if I be a woman of God, let the fire fall upon you. Wena nama-drugs. Wena nama-drugs. If I be a woman of God, Africa back to God. If I be a man of God, Africa back to God. Jesus.